Inkosi uMelusi Zondi osanda kuqokwa njengeso lesilo yethembise ngokusebenza ngokuzimisela emsebenzini emisha ejutshwe iNgonyama uMisuZulu kaZwelithini. Ke kwaba nokudideka-ke ngesikhathi kuvela imibiko eyayithi amahhovisi elendlunkulu i-private office nelikaShansela wendlunkulu ayavalwa. Inkosi-ke uZondi ithi mkhulu umsebenzi wayo omusha ewuthunywe indlunamithi emakhosi njengoba izokwengamela isigodlo esidala seNgonyama esebuza uZwelithini kaBhekuzulu embelebeleni, iphinde ibe yiso lesilo ezindaweni zasemadolobheni lapho kunesizwe samaZulu khona, amahostela kanye nokuhola ezomnotho, amasiko namaciko esizweni samaZulu. Lelo hhovisi lizongamela nemikhosi emikhulu ebalulekile endlunkulu okhona kuyo isikhumbuzo sempi yasesandlwana, umkhosi womhlanga kanye neminye imikhosi. Inkosi uZondi ithi-ke iyawuthokozela kakhulu lo msebenzi wayo omusha ewuthunywe iNgonyama. Leso sigodlo ngibheka ukuthi ngisibheke ngisingamele bese ngiphinda ngiba yiso lesilo kakhulukazi ey'ndaweni ey'thinta amadolobha, ey'thinta yonke indawo la amaZulu akhona koGoli, ebese y'thinta amahostela la kufunakala khona ngomlomo wesilo ukuthi ngihambe ngiyothuthukisa amaZulu, abantwana, ngenze isiqinisekiso sokuthi ngiyabambisana nohulumeni kanye ney'nsizwa ukuze kulethwe i-development kubantu bakithi. Ngiphinde futhi ngizoqinisekisa ezokuxhumana ngokwe-culture, shuthi amaciko, ngikwazi ukuthi ngiphinde ngidodise intsha esemadolobheni, ngiphinde ngiyixhumanise kakhulu nolwazi lwasendlunkulu ngoZulu ukuthi usho ukuthini. Akuyona-ke into encane, kuwumlando omkhulu ukuthi le position esenginikezwe yona nginikezwe yona ngale ndlela. Okusho ukuthi ukuthembeka ikhona okufanele sikubeke phambili ekutheni masenza umsebenzi, sisebenza umsebenzi ngokuthembeka, siphinde siyimisele. Okwethu ukubona iy'mpilo zabantu zishintsha, sizodrive education, sidrive sports, arts and culture, siphinde sidrive kakhulu izinto ey'thinta umnotho, economic emancipation, si-remove all policies angekho happy ukusiza abantu bakithi abamnyama, kakhulukazi abakhubazekile, omama kanjalo nentsha. Sifuna ukwenza isiqinisekiso sokuthi lokho okubhaliwe kuyenzeka, kungabe ukuthi kukhulunywa kuphela